Izinto ezinhle siyathanda ukuy'bona nokuyi-witness-a uma zenzeka. Ey'kolweni lapho kufundwa khona kunalezi zinto lezi okuthiwa ama-word problems, bey'hlale zikhona nje uma kubhalwa ama-exam nani nani. Kodwa manje othisha bamanje abasacabangi kude, sebecabanga iduzane ey'ntweni iy'ngane ezizaziyo kubantu ezibaziyo. So, uthe umuntu esabuka ukuthi hawu cha kuhle lokhu okwenzakalayo, umlando isegazini, kubeka yena uMthandeni laphayana, eboneke iphosta kade isheriwe laphana ku-Facebook. Ngathi nganakile ngithi hhayi shuthi kuhamba kahle-ke, hhawu ngabona amakhomenti laphana uVuyani ebhalile i-pain went straight to Jumping Castle. Wabuya uMaceli naye wathi pain went straight to inja nedonki. Hhayi ngalaphana uMgazi uphinde the same thing ukuthi i-pain iye kwi-Jumping Castle crew. Shuthi-ke okuyona ndlela yabo yoku-celebrate. Ebese-ke uma wenza i-content kube nomuntu ozofuna ukukujaja akutshele ukuthi yenzani, cause la u-S_K ushera umlando yena ngokwakhe okuwumlando awubona umuhle. Ama-followers cause awakwazi ukujabula neqhawe labo, bayehluleka ukuthi bejabulele uMthandeni ngendlela okuyiyonayona. Hleli becabanga omunye umuntu ngaso sonke isikhathi. Noma esesho kaningi uMthandeni ukuthi yena akasekho ey'mpini, akasekho kulezo zinto lezo, cha. Abantu abaphume lapho, hhayi abakwenzi lokho. Kwabonakala ukuthi akuzwakali kahle lokho. Ahamba ama-Blue Nation ayaziyo le nto, bathi no, kahle kahle asinankinga lokhu enikwenzayo enikuvezayo, kodwa kwake kwaba khona nathi lapho kwabhalwa khona ngoKhuzani Dlamini eziMpungose, kuke kwenziwa nayo i-question esikoleni thizeni lapho kufundwa khona. Ebese-ke abantu uma ngithi mina, uKhuzani akukho angakwenzanga, akukho lapho angadlula khona uKhuzani. uKhuzani uyisibuko sakwaMaskandi, wenza izinto ey'ningi, wenza izinto ey'ningi more than abaculi asebadlula ngisho emhlabeni. Ama-achievement kaKhuzani ayamangalisa. Siyazi ukuthi lokho kuyazanywa ukumbambathwa, kuyazanywa ukuthi kugxotshwe, kuhanjwe ngaphezu kwakho. Yonke uKhuzani into ayenzayo abantu abafuna uku-accept-a, bayibeka amabala, bakhuluma nje izinto ezingazwakali kahle just because leyo nto leyo yenziwa ubani? uKhuzani Mpungose. Imilando eminingi esiyenziwa abafowethu asebejoyinile, asebekwazi iy'ndawo ey'thize ukungena khona, bebengakwazi ukungena kuzo. Iqiniso-ke esilibalekele lelo ukuthi yes, bazamile abaculi abadala babecula kudala, oPhuzu Ushukela, obani bani, oBaba uThwalofu, nabantu abathize abaningi, oMahawukela, bawubambile uMaskandi, oMtshengiseni. Yebo, izinto ey'ningi badlulile kuzo, kodwa compare to uKhuzani, uKhuzani usethole more experience, more exposure, usefunde oluningi. Before nje afike ku-40 years, ziningi uKhuzani into asey'fundile. Unama-Song of the Year amaningi, ama-awards amaningi, kunezinto ay'bambile eziwumsebenzi azenzayo, amaphrojekthi enqwaba azi-involve-e kuwona. Ungumqashi nokuba umqashi khona lapha aphethe khona, kodwa lokho akakuqhakambise akakuveze. Usiza abantu abaningi, usiza iy'ngane zesikole, umuntu wabantu, akukho uKhuzani angakwenzi. Kodwa each and every time uma kunento ethize efuna ukubheda, efuna ibhede nangakuyena. Yingakho-ke esibona-ke senza i-content ekanje, singeke siyiyeke le-content ngoba le-content or ukukhuluma lokho esikwenzayo kucacisa, kubeka obala ukuthi ena yini umuntu ayimele when it comes to ey'thini umaskandi. Asikwazi ukufihla konke uKhuzani akwenzayo, asikwazi ukusebenzisa inzondo sivimbe or sicishe umlando kaKhuzani. Leyo nto leyo ayizukusebenza, abantu ake basebenzele.
Abantu bayahluleka ukusaphotha amaqhawe wabo. Ngiyohlale ngisho le nto, amanye amaqhawe or abanye abaculi even if ngaleso sikhathi benza kangcono mhlawumbini ngokhuzani ngokwey'nombolo or ngokwe-performance somewhere, abakhoni ukujabulela lokho. They can't be happy for themselves. Kumele kungene igama kaKhuzani somehow because bazijaja ngoKhuzani. Yonke into abayenzayo basikala ngoKhuzani. Futhi uKhuzani if akekho la awusho ukuthi hhayi ngenzema kakhulu. If uKhuzani akekho kwi-top 10 kushuthi mina yimi inkosi, yimi inkunzi. Bazijaja ngoKhuzani. Okwenza kube nzima into abantu bathatheke serious ngento abayenzayo because abazithembi. Even abalandeli babo labo baculi labo hlezi becabanga uKhuzani. So bese kungimangalisa ukuthi nimphikani pho uKhuzani? Yingani ningamvumi? Why nimvuma emakhoneni? Why nimvuma kuma-comment nimgodla? Because nimvuma indirectly. So angeke-ke thina-ke siyakufihla lokho. Okudala kuKhuzani kusha kini. Uzenze zonke uKhuzani izinto lezi engicabanga ukuthi akazenzi. Maybe ukuthi anazi. Maybe nanitshelwe abantu aba-wrong umaskandi. Maybe abahlaziyi benu bafike seku-late bezonichazela izinto. Bey'tshitha abantu bakhohliwe. Abantu abakhohliwe, abantu bayayazi imilando. Abantu bayayikhumbula imilando. Abantu bazahlala mhlophe ukuthi u-one no-two no-three kwenzeka nini, ngasiphi isikhathi kwakwenzekalani. UKhuzani uyohleli esegemini ngaso sonke isikhathi, whether ngiyamvuma or angimvumi. Akusho lutho lokho. Uma ucabanga ukuthi le i-channel yakwa-Blue Nation or i-channel kaKhuzani, cha lapho ulahlekile. Mina ngikhuluma ngempumelelo nezinto uKhuzani azenzayo kakhulu. Ilokho engikwenzayo. If ufila ngathi wena ufuna ukuleyibhela lokho, ukubeka ngendlela yakho, kukuwe lokho, akunandaba. Kodwa mina angeke ngingakuvezi okwenziwa uKhuzani ngoba abantu bahlala be-create-a le perception ethize ngoKhuzani. Kunale propaganda ethize abahlale befuna ukuyiphusha ukuthi ibe out there, abantu beze beyibhilive. No, angeke nicishe ngomuntu esaphila achieve izinto ezingaka. Sizohlala sikuveza lokho. Bekumele nina nikujabulele lokho okwenziwe eqhaweleni kuphelele lapho. Kodwa ngoba anikwazi ukwenza kanjalo, kumele lifakwe igama loKhuzani, igama ledlamlenze. uKhuzani okuningi useku-achieve-ile ukuthi nanazi uKhuzani, nitshelwe i-information e-wrong. Kodwa kuningi enisazokufunda nesazokuthola ngelinye ilanga. Ngiyathemba ukuthi niyokhanyiseleka ukuthi kuhambani nokuthi kwenzakalani. Negemu yakamas'kandi ukuthi idlalwa kanjani, ngiyathemba lokho nizokubona. Nisale kahle.